Molweni nginibingelele kuzo zonke izinkalo la ukufinyelela khona le channel. Igama lami ngovusi Mavusana. I-channel ehamba phambili umkhanya kude TV bafowethu. Kube yintokozo namhlanje ke ngekathi ke abaculi bamasikandi behlangana ke lapha wengane zakwethu beyobhonga emswaneni ke lapha kwashenge ngoba sazi ukuthi ke indlu emnyama ke yakithi ke lapha kwaZulu isemanzini amnyama ke ngokudlula kwaNdunankulu ke wengane zakwethu. Baningi ke abaculi bamasikandi ke kade befikile ke lapha wengane zakwethu ukuyobhonga emswaneni ke kubalwa ukuyobhonga langa uthwalofu uSmino ufuke kanye ke nothibela ke lapha ke baningi nje akade bekhona ke lapha wengane zakwethu kanye ke nabayisimame ke lapha wengane zakwethu kade kubusela phi ke. Ngiyafisa ukuthi ke wengane zakwethu ngizwe ukuthi unina ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba ke sidibana lapha kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ucinze subscribe cinze nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha si channel siyabonga.